Abantu abaningi uma besuke bexoxa ngey'nkinga zabo nje nangezinto abadlule kuzona, isikhathi esiningi basuke benaso isizathu sokuthi lezo zinto lezo zisuke zenzeke kanjani. Abanye futhi bayakuveza ukuthi ibona imbangela zaleyo nto ukuthi igcina yenzeka. Kodwa kunesimo esibuhlungu emhlabeni, isimo la khona wehlelwa into embi ungonanga lutho, wehlelwa into embi isizathu singekho, usabathe uyazama ukucabanga ukuthi lento idalwe yini, ungasitholi isizathu kodwa uvele wehlelwe nje into embi. Ngikhumbula nje ngalezi zikhathi sisebancane, ngifunda first year second year, kwakulapho nje ngalezi zikhathi-ke othisha babevama ukuthi eklasini mabekhetha umuntu ozobhala ababangumsindo benze isiqiniseko ukuthi bakhetha umuntu omdala kunabo bonke nongabasabi bonke, babekhetha kanjalo othisha. Thina-ke sasifunda nabantu abadala impela nje, abadala kakhulu kuthina. Ngiyakhumbula ukuthi kunensizwa eyayivamile ukuthi-ke kube yona prefect le-class, kube yona ebhala ababangumsindo. Le nsizwa yayivame njalo ukungibhala, njalo kubantu ababangumsindo lalingasali igama lami, yayihleze ingibhala ngaso sonke isikhathi. Yayingibhala ngisho ngilele, ngivuswe ngisho ebuthongweni kuthiwa nami bengade ngibanga umsindo nababangumsindo. Ngiyovuka-ke ebuthongweni ngiyoshawa lapha nabakade bebangumsindo. Kodwa kwahamba ngelinye ilanga lagcina selingikhulumela iklasi lisho ukuthi cha, mina kade ngilele angaze ngibanga umsindo. Kwagcina-ke kudlula kanjalo leyo nto leyo. Kodwa futhi ekuhambeni kwesikhathi nasekukhuleni kwami nje ngakhula ngagcina sengiba namabhadi amakhulu, ngangokuba ngangazi kahle ukuthi maqala nje usuku ngangibuza ukuthi kazi namhlanje ihlobo luni lwebhadi lizongehlela, ngoba ngangazi kahle ukuthi nakanjani ngeke liphele usuku ngingehlelwanga intembi, futhi nakhona ngehlelwa intembi enkulu. Yayingikhathaza kakhulu lento leyo ngoba ngase sengibikelwa nje mangizovuka ekuseni ukuthi kazi namhlanje usuku lwanamhlanje-ke lungiphatheleni. Kodwa-ke kwahamba ngagcina sengihlangana nomunye umama nje owayenesiphiwo, iphiwo lezokuba bathandazi, izinto ey'kanjalo. Wathi maye ngibuka lo mama wavele wangidabukela, ngambona egcwala usizi ebusweni bakhe. Wase ngibuza ukuthi kodwa lento abayenze kuwe bayenzelani. Wase sengitshela-ke ukuthi-ke angofika laphana kuye uzongisiza engisuse lento abangifake yona. Nangempela-ke wangisiza ngendlela ayengisiza ngayo, ngoba uthi khona into engangifakwe yona nje like isichithi, izinto ey'kanjalo yobuthakathi. Wayisusa leyo nto futhi ngakwazi ukuthi ngibuyele esimeni nami ngaphila ngafana nabantu bonke, nami njengamanje sengaba umuntu nje ofana nabantu bonke. Mangehlelwa intembi kusuke kungenxa ukuthi kwesinye isikhathi kusuke kudalwe yimi, kwesinye isikhathi ngisuke ngibona ukuthi leyo nto leyo iyenzeke kanjani embi. Sengisholo ukuveza-ke bafethu ukuthi sikhona isimo la khona uthola ukuthi umuntu wehlelwa izinto ezimbi ezibuhlungu, kungesilo iphutha lakhe, zivele nje isuke emehlele. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi uxabana nabantu nje, umuntu evele kusukele nje ungonanga lutho, evele ecasukele nje, ekusukele nixabane nize nilwe. Kwesinye isikhathi mhlawumbe omunye eze kusongele ngokukulimaza, abanye beze belinyaze, kodwa uthi uyalandela ngempela lo muntu bengonanga lutho, akho cala analo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyaphawula njengabe isemcimbini, ingabe ikuphi, uthola ukuthi nawe uthi uyaphawula, kuvele kusuka umuntu nje evele ephakame ngawe ethi wena-ke thula, wena uzothola impama nje. Uthi uyabheka futhi akho cala olenzile, nabantu beze bexake ukuthi lo muntu lona wenzini lona osecasukelwa kangaka. Yabona, uthola ukuthi kwenziwa zonke lezo zinto lezo, nawe ugcine manje usuphatheka kabuhlungu, umoya wakho ugcina ungasakhululeki kahle, ngoba uyazi ukuthi njengoba zonke lezo zinto ekwehlela nje akusile iphutha lakho, ayikho into embi oyenzile. So ngizokuveza ukuthi sikhona isimo esinjengalezo, abantu uthola ukuthi behlelwa izinto ezimbi, izinto ezibuhlungu bengonanga lutho, kodwa-ke leyo nto sesibize ngebhadi. Ayikho-ke bafethu into enzima njengokuba nebhadi emhlabeni, kubuhlungu ukuba nebhadi.